into engifuna ukuthi sicacisela, we are creating people ukuthi abantu ababe organic abaphume kule mindset ebabambile. But into engizoke ngisho amarazo lawo esinawo manje nezintwana lezi ezikhulayo, amarazo lawo esinawo nezintwana lezi esikhulayo. Uyazi mina at the age of 31 years ngangenayo ibrand engangigqoka, endizayo ngingenayo ibhande libizayo nebengenalo. Ngithenge le ibrand quality iqondile ngangithenga le Olas isithengela ka BG. Kene ibhande la BG lightile ngilightile jikela uBG lahlala ngeBrandwood. uBrandwood osagqoka sigebengu ke lapho. Asagqoka sigebengu ngempela ke abantu abaqhizile, abantu abanamehla u4 ababona ngemuva nangaphambili. Yabo. Awugqoka abantu nje abaqhize ngempela, wazi ukuthi ugqoka uBrandwood hayi ngeke umhlophe lo muntu. Mangena but into engifuna ukuyisho Razo ukuthi njoba nawe ukhula. Mina when I was 40 years old, when I was 30 years old, ngangena into original ngigqokayo. Cela ukuphindela. When I was 35 years old, akunomuntu mina ngangimholela. Weholela yimina engasebenzi indawo eholelwa yimina ebheke mina ukuthi ngizomholela 35 years old. Mina when I was 38 years old for 2 years ngangidrivela. Proven fact on record. When I was 40 years old, I touched R1 million. I had R1 million at the age of 40 years. Ngiyakubamba ke lokisho ukuthi njoba wena wenza kanje. Njengamanje njoba kwenza kanje uxeka yonke into oyibona emhlabeni. Futhi wena akekho umuntu oright when Jacob Zuma verse uyabheda neMK yakhe, okay. uCyril verse uyabheda naye. Helen Zille verse uyabheda naye. uHolomisa verse uSinayike verse. Awunxaka verse uHolomisa. Manje akekho umuntu oright kwena empilweni. Yabamba ngokolokisho. Ayikho into eright kwena. Umucabanga uzoshawe 40 years usunalo R1 million. 40 years uzobe usunalo R1 million. Ngiyakubamba nje ngokuthi umhlophe. Ngibuza ukuthi kuyo yonke into wena ayikho into perfect eright. iMK yabheda, ANC yabheda, akekho umuntu oright. iJumping Castle noma ibuye iyabheda uvese izoqhuma iJumping Castle bese kuma election. Yoqhuma le Jumping Castle. iJumping Castle nayo iyabheda. Umalema nawe yini right kwena? Ngibuza ukuthi njoba ke yonke into awuthwami inswempu kwena. Uma ucabanga uzoshaya 40 years usunalo R1 million.